Ukuze siwaqonde kangcono ama-quadratics, sizokwenza amaningi ebese siyabona ama-relationship kulezi number. Kuma-quadratics kumele sithole inumber, ama-factors e-coefficient uma uwa-adda azokunika i-coefficient, ebese futhi mawuwa multiplier azokunika i-constant. Njengalo a plus b, x plus a, x plus b nxes. Usinika u-x squared plus a plus b, x plus ab. So thina ke sizomele si-apply le format noma le order kuzo lezi zombili lezi ibalo sizozenza la. U-a plus b lo la ngakwesinxele isandla uzosinika lo negative 14x. Thina kumele sithole ama-factors ka-40. Ama-factors ka-40 ukuze sithole ukuthi iziphi inumber ezimbili kulama-factors ka-40 uma si-adda zizosikhiphela u-negative 14. Ebese futhi sithole ukuthi iziphi inumber eziwu-2 mesi-multiplier mesiziphinda zizosinika u-40, u-positive 40. Asithole ke ama-factors ka-40 khona sizobona. Ama-factors ka-40 u-1 no-40, no-2 no-20, no-4 no-10. 4 times 10 equals 40. Negative 4 plus negative 10 usinika futhi u-negative 14. Ngakho siyabona ukuthi u-negative 4 no-negative 10 iwona sowusebenzisa la as ama-factors ethu azosisiza ukufactorize le expression. Siyabona ukuthi ngoba phakathi nendawo sino-negative 14x bese egcineni sino-positive 40, womabili ama-sign azoba negative ngoba u-negative times negative u-positive, kodwa u-negative plus negative u-negative. So sizothi ke x minus 4 noma x plus negative 4 bese sithi x plus negative 10, noma sithi x minus 4 njengoba kade ngishilo, x minus 10. Sesiqedile ke. Asidlulele ke siye kweyesibili, x squared minus x minus 12. A plus b uzosinika u-negative x noma u-negative 1 x negative 1, ebese u-a times b uzosinika u-negative 12. Negative 12. Ngoba siyabona ukuthi phakathi nendawo sino-negative x nasekugcineni sino-negative 12, lokho kusitshela ukuthi ama-sign ethu azohluka, ngeke kube positive kokubili noma ngeke kube negative kokubili, different signs. Ngoba mesithi negative times positive sithola u-negative, mesithi futhi negative plus positive sithola u-negative. Asibheke ke ama-factors ka-12 angasinika u-negative 1 ukuthi oba 3 times 4 12, negative 4 plus 3 u-negative 1, futhi u-positive 3 times negative 4 negative 12. Uyabona ukuthi sino-negative kokubili. Ngakho ke mesisi-factorizile sizofaka u-1 kwiset eyodwa yama-bracket ebese sifaka u-negative 12 kwiset yama-bracket yesibili, ngoba u-negative 1 times negative 12 u-negative 12, futhi u-negative 3 times negative 4 u-negative 12 loyo. So sizothi 3 plus 4